Uthi umfowethu lana musa ukusibhedela wena mqhele wembuzi thina ihlobo zethu zafa ezikhole kaze ibuye kutwa mphephisa umqhele ngugqokile owempisi ihayina ihlobo zakho zashona noma zendelwa kwelamathonga ayikaze zife ulimo oluhlaza lolu enelifundisa emasontweni olubhalwe naseBhayibhelini senicabanga ukuthi indlela yokukhuluma thina sizwe sakubantu siyahlonipha asimane sikhulume noma kanjani. Okwesibili futhi umuntu akafi, umuntu uyashona, into efayo imoto, itafula nesilwane. Angazi ukuthi eBhayibhelini afakwa kanjani amagama ahlaza nje ukuthi umuntu uyafa, abantu abafile abanase sabelo labantu abangasekho nani asazi kwafakwa kanjani. La ngizoveza ukuthi lenkolo enabantu abasithuka kangaka namhlanje bebe besindisiwe ngoba abantu abanenhlamba kahle kahle zidawa nabantu abakula bakuthiwa amakhono. Yasuka kanjani lento? Inkolo yabhala ababulali njengoba nibona lapha isosha lika King Leopold owase Pilgrim. Wawuthi umuhluleko kusho umkhuleko ukuthi uJehova nje umalusi wami ugencwe isandla kanje kuyokhonjiswa inkosi uKing Leopold. Amasotsha kwakuphoqeleka ukuthi afundise abantu ukuthi bathandaze into abangayazi, oJesus, oJehova, befulathela into zakubo. Umuntu kwaphoqa ukuthi bebulawa abantu bakithi noma ukuthi islavery sabantu abansundu sibhebhetheke. Insizwa yaseGermany kwakuthiwa uJohn Dunlop eyaneda neyaveza nje ukuthi irabha engareplace amasondo nenqolobane nezimoto. Ngoba nazi ukuthi inqolobane zayifana nezingidla zayihamba amasondo azo kungamasondo ogodo. Kwasebonala ukuthi irabha iyona engareplace amasondo nenqolobane. Le rabha iyimineral egujwa la eAfrika. uKing Leopold insizwa ke yayifisa yaseBelgium inkosi yakho neyayifisa ukuceba kwaba ukuthi ibangile islavery. Lapho yakhipha khona umthetho ukuthi umuntu wakithi ogogo benu nokhokho benu uma bengakwazi ukuthi baboyithwa sezulwini ababulawe same time bebuza ukuthi uNkulunkulu wenu niyambona ukuthi akasebenzi. Uma ukathandaza amadlozi ubulawa ulengiswe esiphambanweni ushiswe ungqongqe kwadlengula ogogo benu. Ingakho ke leli iBhayibheli leli linamagama ahlaza njengokuthi ifeba zikho ezulwini abathakathi banjani njani, kanti thina ngapha kithi kubantu asimane sikhulume noma kanjani kuyahlonishwa. Akushiwo ukuthi umuntu uyathakatha, kuthiwa umuntu uyahamba hamba, akushiwo ukuthi umuntu uyafeba, kuthiwa umuntu unondindo. Ngiyabona sinamagama akushiwo ukuthi umuntu usuzile, kuthiwa umuntu ngithi kubantu uphunyukile ngenxa ukuthi ulimi lendabuko lesintu luyahlonipha ngaso sonke isikhathi. Awukwazi futhi ukubiza umuntu ukuthi wena mfana uyasibhedela nani ngenxa ukuthi sinosiko impilo lapho khona umuntu wesilisa afundiswa khona einkomeni ukuthi ahloniphe abanye abantu besilisa uma eqhathwa lapha understand ukuthi uma ukhuluma kabi kumuntu abantu bayashayana. So bafethu ngiyaxolisa ukuthi nje ngidalule liqiniso leli ukuthi lenkolo yafika nodlebe ekhanyilanga bevuza igazi lokhokho omkhulu bethu. Ingakho ke sisukuma sithi asilwe ngenxa ukuthi lento lena isivelile obala ukuthi umuntu wagunyaza islavery, umuntu abantu basesontweni. Lamasosha abulala abantu abakithi abangaka nje babulala over 13 million. Bathunywa abantu ababesemasontweni. Ingakho umuntu emeshona uze kuthiwe emndenini akavumelekile, kumele abuye azoshelezela azoxoliselwa ngenxa yokuthi inkolo yoJesu noJehova iyisinengiso kokhokho omkhulu bethu. Bafaka kabuhlungu bahamba emhlabeni bebulawela ukuthi abakwazi ukuthi uJehova umalusi wami wonke osezulwini ngiphakamisela amehla ezintabeni. Bebulawela lokho baphoqwa ngenkani ukuthi beyeke into zabo. Njengoba nibona lapha esithombeni ingane yakithi ensundu yayithi imihlule ukwenza lento le igenca isandla kanje yokukhonjisa inkosi uKing Leopold. Indlela nje eyafika ngayo inkolo. Phephisani bafethu nenithuka abantu bakini nicabanga ukuthi nizoya kwiparadise yoJesu. Akho paradise yoJesu la nakhohliswa. Incwadi yabhalwa ababulali ngenhloso yokunisonta imiqondo. Namanje ke nisesejele but sizama ukukhulula umuntu ngamunye wase-South Africa nowase-Africa nje yonkana. Bake bangiluleka abakithi bathi mangikhuluma lezi nkulumo zami angalwi. Ingakho lezi izimo ngithuka nje nami ngizama ukuthi ngireply ngendlela enokuhlonipha phakathi nenokuthobeka ngenxa ukuthi sizama ukubuyisa abantu bakithi sibavuse emaqandeni ngenxa ukuthi bayakhohliswa yilento lena. Bacabanga ukuthi bazophila ezulwini legolide. Leli golide elalimbiwa la lisiwe le eNgilandi kuyokhanda amanekesi namawashi bebuye bezosixhaphaza ngawo bezosidayisela. Ifa gugula kithi kubantu leli ngani zakithi. Ngiyathokoza.